Saphinde sangena mbukelo khona ekhaya endaweni yami manje ngesigodlweni sami. Le channel le ngikhona ngisiza abantu ngiyabakhulekela. Ngicela ukubiza nabanye bazoloku engizokusho njengamanje. Gcineni ngizogcina ngomkhuleko. Ngizokucela ukuba usende SMS, usende inkinga yakho, nisho ukuthi nifike kuphi njengamanje. Noma kule weekend ngikuphi lapho nifisa ukungibona khona. La khaya zikhona izinto ezatholakala. La ufisa ukungibona, ufuna ukungibonela ini kahle kahle. Ngiyakhuleka, ngiyathandaza, ngiyahlola, ngikhanda ngiwasho konke ngiyakwenza. Mbukelo khona ekhaya. Siphetheke lapha into eyingozi. Into enamandla bathi ubani? Locksmith owenhlanhla. Abaningi Locksmith abaningi sibawubonile, abaningi sibawusebenzisile futhi kakhulu uyasebenza Locksmith. Mbukelo khona ekhaya u200 Locksmith isiwasho senhlanhla, isiwasho sethu kugezeka wena phambi into eziningi ezavaleka la Locksmith. La khathini izinto zametshiso engayifaka la phakathi ziyasebenza kakhulu. Khona ezikuvalako kuwe empilweni yakho, khona ezishisayo futhi kuwe empilweni yakho. Mbukelo khona ekhaya lapho usizakala ngendaba ukuthi ufuna umsebenzi, ufuna ukushada, ufuna ukulotsholwa, ufuna negazi, ufuna ukuthanda, but ungakhohlwa ukuthi wena uyihloniphe isimo sakho. Sokwazi ukuthi lotsholwe isiyashada. Sibe la senesicijo. Kunabantu abafuna ukubona abanye abantu baphuma bayaphambili. Endashadwa elotsholwa, uthenga imoto, unemuzi, bakuloye abantu babiza igama lakho, baphaze igama lakho, baphazele emthoyi, babiza igama lakho, uluye umzimba wonke, ubukhuphe la sizakala lapha, kubuyela emuva lapha. Kuthiwa ugo 1 wesicijo. Ufaka kuphi emanzini abilako, amanzi ungene phakathi, ufuthe, ukhulume, ugeze, ubize yonke into ongayifuni ibuyele emuva, into ephoswa kuwe. Nephuphuleli nemuntu wesifazane abangekho uthi akusuke kuwe, ngoba lokho dala inkinga eziningi. Mbukelo khona ekhaya ukuphuphuleni nesilwane kuyingozi, akukho kahle, ngoba kugcina kuqosha envini nendoda kuwe empilo yakho. Indoda uthi indoda amaningi afika kuwe athi 1 2 1 2 akushiye, kanti lokufishana wathi mani ngitolo shiyafika le nawe base kufika indoda yakho icasuke nethi yakubuka. Mbukelo khona ekhaya. Sichubeke sithole banike manje ke uvuma Nkosazana Mhlophe wakhiwe emuva nakhona uthi 200 rand yageza yafutha wenza konke. Usho simo, usho yonke into efike yenzeke kuphi empilweni yakho. Uyakusiza na ugeza ngawo futhi ufutha ngawo nakhona uyasiza. Uvuma Nkosazana Mhlophe nguyelo 200 rand. Sibe sithole ini isigezo, mhlawumbe kwashonelwa, wakhipha isisu, ushona abantu besilisa, ushona ngabantwana, ushona umuntu wesifazane, ushona abazali bakho. Lokugeza kwakho nje kukhona edilikayo kuwe. Sale ubungu bakho buvelishwe umuntu owazala wembethe, buvelishwe umuntu owazala unenhlanhla. 200 rand nakhona uyatholakala. Sibe futhi la khasi bena banika navula imali. Uvula imali lokukhandiwe. Kanti ngenye indlela wena ke u500 rand uvula imali. Uyageza, uyafutha, uyawukhulumisa ngendlela ofuna ukukhulumisa ngayo. Ziyavuleka into zakho lapha, azivaleki. Mbukelo khona ekhaya. Lapha sibe nani futhi ke sibe nesithunywa. It's 1500. Mangabe unesithunywa ukhuluma abantu abadala, uyafutha ngako, ugeze ngako, ukukhulumisa ngicela kuphakame ukusemzimbeni wami kube khona ukukhanya, ngiboniswe kuvuleka inhlanhla, kuvuleka even namaphupho. 1.5 akuthengwa nabe ungakuthengi uma ungenaso sithunywa, ngoba uzoba nenkinga. Uthi manje wena into akuhambi kahle, kanti nguthenga into errong. Lokhu ufuna umuntu olaphayo, umuntu oyisangoma, umuntu ongulapho ndabuko, umuntu ongumthandazi. Lapha kuyavuka OS wazi nabantu abadala but abakhona ibhoboka kahle mawukude la. Futhi nakuthi awukho ekudinga kakhulu, nothiwa ukude kakhulu, uyefika la khasi sikuthathe sokufaka ezibeni, sikuthathe sokufaka empophomeni, sikuhlambulule ini isithunywa sakho, kunemali yakhona, nenkomo yakhona. Mbukelo khona ekhaya. Lapha ke usisi, ubaba, umama, umncane, umdala, lapha sizakala. I-discharge wabusuphuma amanzi nomuntu wesifazane. Madoda amaningi awakuthandi futhi awakujabuleli, kanti unengcola wona onawo kuphi emzimbeni wakho. Lapha yaphuza noma unenkinga yecolo, noma ungubaba kuvuleka ini imthambo lapha kumakhucula ini imbiza. Mhlawumbe unenkinga efaka yasibeletho, uyamthema ukhucula ini imbiza, nawo lo uyatholakala ngamanye. Mbukelo khona ekhaya ngo200 rand makhucula. Uyaklineka, ube negazi, nje mapimples ebusweni ayaphela nokwaphuza lapha nje. Nethi nje iglass amaglass awu3 nelanga ukuthi kuphela 3 days nawo ubuthi cha yazi indoda nje even nesekamelweni, ngoba ungaba nemoto ube nemali wakhimizi, but nangabe nawungibaba lekhaya ungakhona uafforda kahle kamelweni, uzoba nenkinga. Uma ungifisi uthi hayi cha mina vele nginemali zami nokonke, indoda ezozwa mina, kanti unephunga elibi, naqeda kudibana nendoda uba nenkinga kanjalo, uzomenzela isicijo agcina kubalekela. Nayi ukucula uzokusiza. Mbukelo khona ekhaya. Sibe nani futhi ke sibe namanzi. Amanzi angaphuzwa, amnandi kakhulu amanzi langa. Amanzi asiyalo, ubophomo, zelidamu, avula inhlanhla, avula imisebenzi, akwenza ube negazi nje. Sisashana loludala ngale mpilo yakudala yabokhokho omkhulu. Amanzi asiyalo abhobosa, amanzi emvula asebenza. Mbukelo khona ekhaya. La manzi langa akusiza kakhulu ey'ntweni ebhekene nazo
Mbuke lokho khona ekhaya. Sikubona-ke futhi-ke sekuba nempepho. Impepho le uyayishisa nasuyitfolile usho konke okufunakho bese uyabika into ezika-DR Dlamini Mthandazo ukuthi njengoba kufanele imisebenzi okaDlamini Mthandazo ngicela ingisebenzele kukhanye ukhululeke uthandaze uzawubona umehluko. Mbuke lokho khona ekhaya. Kube kuyani futhi-ke sekuba nentambo. Intambo le ihlala emotweni noma ihlala emzini wakho noma ihlala kuphi ekhaya lwangakakho iyokusiza kakhulu inantambo ikukhanyisele ikuvikele. Mbuke lokho khona ekhaya. Uma ngabe uthi isihlanganise yonke into oyifunako-ke sayikhanda yahlangana uma sewusho ukuthi ufuna inani siyakuhlanganisela sikufake eposini noma sikufakele kwezinye indawo lapho kuposeka khona fast ngokushesha. Mbuke lokho khona ekhaya. Lapha nje sekufakiwe lapha kuyahamba kuya e-America noma ke eBotswana noma ke eZimbabwe. Lento le iyahamba nje uma kuthiwa ye-China siyifake eposini iyafika. Ayikho imisebenzi yona lapho ingafiki khona. Mbuke lokho khona ekhaya. Lapha nje kukhona lokuya kuye lapha kugqwele phakathi. Mbuke lokho khona ekhaya. Lokho engifuna ukuthi mbuke lokho khona ekhaya. Imisebenzi yami izokusiza ikukhanyisele. Uma ufuna mina-ke ngifike emzini wakho ngiyafika ekhaya lakho ngizobethela ngifike ekhaya lakho ngicosha iy'lwane ngizokuchela umuzi wakho ngiwucinise. Akukho lapho engafiki khona njengamanje nje nginendawo elapha eSoweto la ngifikela khona njalo ekupheni kwenyanga bangicele ngifike kuphi eSoweto nge-4 zikaSeptemba ngizobe ngikuphi eSoweto ekuseni ngo-9 ngiyaqala ngo-9 o'clock sicala ngomkhuleko ngithandaze bese ngithandazile bese ngingena esigodlweni lapha ngisebenzela khona bangene abantu one by one bathola abakufunako batshele inkinga zabo ngihlole. Mbuke lokho khona ekhaya. Nasi isigubhu sami lapha lokunye kuphi sesigodlweni lapha ngiphethe ini isigubhu sami. Uma umuntu efona umuntu ecingweni ecela ukuhlola noma ukude la ekhaya mina ngiyahlola edemalanga isikhathi ngisitholi kubhizi. Mbuke lokho khona ekhaya. Tufakela imetshiso ngicela isibongo sakho sakho umama wakho bese ngizike kulungile-ke bese sengiyafaka phakathi kuphi ebhodleni lami. Njengamanje ngicela ukukhulekela bonke ababukeli abakhona emakhaya abangibukelako egameni kaJesu. Njengamanje mbuke lokho khona ekhaya ngicela ukukhulekela lapha ekhaya uney'nkinga ey'ningi ezingaphezu kwamandla. Ngicela ababukeli abakhona emakhaya bangakhali ukuthi asinamali ukude awutholakali. Indlela empumelelweni inzima idinga ukuthi ufohle uzugcine uphumelele wazi ukuthi uma sikhuluma ngebunzima sikhuluma ngabo lokho ukuthi mina ngikhuleka ekhaya mina ngikhule kunje ayikho into ethola kalula. Nawubuza umuntu ukuthi ukuze bamlobole kwenzakalani wandlula nekuphi uzokutshela. Ukuze ube ngumphathi kwenzakalani uzokutshela. Ukuze ube nemuzi wandlulaphi uzokutshela. Ukuze ube nemali wenza kanjani uzokutshela. Akukho okutholakala kalula. Ukuze ugain something kudinga ukuthi ulahlekelwe. Ukuze ube nemoto ulahlekelwe imali. Ukuze ube ngumakoti ube ngumfazi udinga inhlonipho ube nabantwana ube nendlela yakho nje ukuyithoba nenhlonipho bagcina bakho. Ukuze ube indoda kudinga ukwazi ukondla unqalele umuntu wesifazane umakhela umuzi ukhona afford impilo uzoba indoda yamampela ke lapho. Mbuke lokho khona ekhaya ngicela ungene lapha ebhodleni lami njengamanje ngiyakhulekela ngizokuvela umsebenzi manje ngivula inhlanhla ngivula imali ngivula isithunya ngiqoshe isichitho ngingena ukukhanya njengamanje ngicela uguqe phasi ngamadolo sesiyakhuleka sonke njengamanje egameni lakho Jehova namandla bongcwele egameni lakho Mesiya uNkulunkulu. Nawe mbuke lokho khona ekhaya Jehova namandla ngikufike sabeka khulekela ukukhanya moya ongcwele ngiyakhuleka Jehova namandla ngikukho namandla khulekela inhlanhla phela zomhlaba khulekela impumelelo yaphambili khulekela umsebenzi khulekela ukukhanya moya ongcwele yonke indawo ezindawo Jehova namandla mawumkhanyisele kuba phakade-ke zalezi zomhlaba Nkosi yaphakade Nkosi ngiyakhulekela moya ongcwele phakama isithunywa uvuleka amadlozi abathwasayo bafundisi inyanga nako konke babe khona ukukhanya moya ongcwele Jehova namandla ngikufisa uNkulunkulu aphakade khulekela amazwe onke Swaziland Botswana America Zimbabwe South Africa wonke ngiyakhulekela lapha ePhongolo ePetritive lapha eJimmiston eFirehead ngiyakhulekela eSoweto Jozi phakathi boThembisa ngiyakhulekela ndelo zomhlaba Nkosi yaphakade Nkosi namandla khulekela impumelelo nalapha eRichards Bay nalapha eThekwini uNkulunkulu aphakade ngithi ngena ngaphakathi moya onkazimulo umbukelo khona ekhaya ubulawo njengamanje makathola inhlanhla athole izibusiso zaNkulunkulu athola amandla abaphansi asebasekho emhlabeni athola amandla asemanzini kube khona ukukhanya uNkulunkulu ongcwele ngilapha manje Nkosi yamakhosi Jehova namandla uNkulunkulu ezulwini ngiyakhulekela njalo phakade Jehova namandla uNkulunkulu ongcwele Nkosi yamakhosi labo ninelo mhlaba Jehova namandla bathele kuba phakade-ke delezi umhlaba ngaba izincaba abavalwa bavala ngabathakathi bavala baxabana kodwa nabangumndeni ngithi uNkulunkulu aphakade-ke baxazulule kube khona impumelelo Jehova namandla asikho sikhali sonke le wena esawuphumelela uNkulunkulu aphakade
phela ukukhanya kwavuleka la kuvaleka khona njengamanje abakhona lebusuku bese bayaphila bakhala ngohlangothi bakhala ngezisu bakhala ngekhala bakhala ngemakhanda ngamadlebe ngamehlo banezilonda ezingapholi baphatha abangathola imisebenzi bathola ama-ID uNkulunkulu ongcwele ngiyabakhulela njengamanje esikoleni bayafeyila bathula ngamadimoni sasanezimo baphatha ngiyalikhulisa njengamanje phela ukukhanya umoya wenkazimulo ohlwa indoda yakhe njengamanje ngithi mina ehlukene kumhlukumeza othusha amakoto akhe mangahlukene kumhlukumeza moya waphathe ithela ukuphila benze ongcwele abantu bahlangane ngalokufayela ubaphathe ongahlangene ongcwele kuhliphize wakhe okuzawuhlangana Jehova namandla egameni lakho uze phakade haleluya kulokho nekhaya siyabonga ngisepetitive ngokuhlala ngitholakala onke amalanga uma ngekho busy ngesonto ngasesontweni ngiyacela ningibeke emkhulekweni nami ngifisa ekunikhomba umuzi obiza mina uDlamini nekhala kithi futhi nakhona kanjalo kwenekhala kithi nemuzi wami bese kuba impilo yami nje eyaphambili ngiyeke nebandla engikhonza kulo ngifuna ulibona elikhulu sifuna kwakha indle esitini mbuye lokho nekhaya ngicela umkhuleko kini kuphela nisupport ngomkhuleko nami ngisupport mhlawumbe njengamanje ngicela ukuthi niprofete senguzwile okukhulumile emthanda Dlamini inkosi ibusise nami ngithi kuwe njengamanje inkosi ibusise nonke uNkulunkulu akabe uyinani thank you